nangelilodwa ilanga, nangelilodwa ilanga ngithola ucingo oluvela kwabangabazali. Ngizame kaningi, ngibafune kaningi, kusukela ngineminyaka eyi-15 bengishiya ngihlala nomakhulu, ababuyanga. Emva kweminyaka emihlanu umamkhulu adlule emhlabeni, bese kufanele ukuthi ngiyinakekele, bekufanele ukuthi mina ngithola abazali bami. Akukho engingakuzamanga, ngenze konke okusemandleni ami, kodwa nje noma ucingo olulodwa nje bebheka ukuthi ngiyaphila yini la ngikhona. Akusikho ukuthi ngiyabazonda, kodwa yazi lento mangiyicabanga ngivele ngizizwe ngicasukile, ngiyanyile. Ngifisa ngabe bebela phambi kwami, ngibhodle, ngikhulume konke okungaphakathi kumina. Kodwa-ke bengizokwenza kanjani lokho ngoba bona abanandaba. Labe khona bakhululekile, baphile enhle impilo, abanankinga. Ukuthi ngidlile noma ngidlile bona abanandaba nalokho. Kodwa ngithi siyobohla amanyuzi. Ngelinye ilanga bayohlangana nempila ethutha. Ngiyafunga ngiyagomela into yobalahle lasekhaya. Angazi kumama ngoba yena usengigcina isikhathi eside kakhulu ngihlele esibelethweni sakhe. Bekuyini nje ukuthi abuya azongibheka, ukubuya nje noma ikanye ngoba ngeke kube abawutholanga umyalezo wokuthi umamkhulu akasekho. Mina ngiyabazonda abazali bami. Angifuni ungizwe kabi mina boy. Ngiyabazonda abazali bami ntwana, ngiyabazonda. Akukho engakuzamanga ntwana, akukho. But it's fine. Maybe kufanele kubeka nje. It's okay. Ngizobayeka benze lokho abakufunayo. Kumanje ngiyazama. Look at me. Nami ngiyazinyanya. Nginukela kabi lokho.